Sezwakala yini? Uzani maphinqa uzani unganza kwethu. Ngiyabe kula ebusuku uvuka bemusha ebusuku uvuka bemusha ebusuku uvuka bemusha Zikubalola Untomo semdabalaka sami qoma ngoba simthanda imvuma mvumane mvunyeko lesemelika ngoba ngisho bhama oyivumile umthatho obulale insizwa ngazali ngene izulu mfana khwahla kwezami induku yakwazi ukuvika mfana ushanyanga uzolasha ubani mfana ushaya isangoma uzophula aphi ngiyethemba lapha emakhaya ngiyangizwa ngifuna ningizwe kahle impela ke namhlanje niyangizwa ungizwe lo uye lo mayinaki ihlathi ungayinaki ihlathi imlo uye lo uyizwe lo okhuluma njengamanje umlando waphansi emachunwini enkandla ngithi ke kulabo abangazi sengumo nabangilandelayo nabangithandayo nabangisupportayo ningethuki ukuthi namhlanje ngizokhuluma nje ngomkhakha lo wamabhinqa nje ngqongqongqongqo ngoba ukho umhlongenazi inkinga azikho inkinga kini zikhona ke inkinga kini so ke into ebalekile ke ileyo ukuthi ke ngani zakwethu kubalekile ukuthi umlando wami umncane nwazi mina nje ngikhule ngiyinsizwa nje ibhinqa nje ithandayo ethanda into enhle engikhuliswa umlibe ejijini umfoko noqobolo ezimkhohliwe msakho intaba embile lenganimhlumba nentanyana phenyana licolele lalahleka wazejingisa yabona ngani uzimukane nomzini yathi umfazi wegula kopo engikhulisa nje ngomgoso la ngoba umnqwele ko Denver Hostel omphundi lapha amadoda insizwa ayisebenza khona mageza insizwa sibuthwe nazo lezo sibuthwe nazo sakhuliswa ndawonye nje impela ke safuna ikame into eyenzekile ke ngani zakwethu lapha ukuthi ke mangifika ke emkhakheni lo kaMaskandi ngokuthanda nje ngokukhulwa nawo ngawo wasefika umsaza nawo sakaza kaMaskandi sazi uMaskandi umlando wami omuningi fanele nikwazi lokho abantu abangilandelayo njengamanje fanele nikwazi ukuthi angikwazi ukushiya insila yami lethinta ubhinqa noMaskandi nakunako noma sengiphethizwe kodwa izinto lezi ezingilandelayo uthe suka lapho ke ngangena emsakazweni ukhoza FM kwaba kahle yonke into kwaqhubeka kwaya phambili la uthola ukuthi kufike khona kwaqhakamba kakhulu insizwe sayifica phambili ezingayibiza ngamavulandlela efana no babwashe emhlophe umfiliseni magubane umfazi omnyama amavulandlela abantu ngempela abahesha zonke ikhotha tekusuka lapho kwaxhuma kwahlala amashayina amahle anyuka nomtekhala awunyakazisa uMaskandi ngikhumbula indidana ngomunye unyaka ithi ke shwi nomtekhala uyosimela kwamanyamaso ngisho ngoba nina ngoba oshwi lapho into yakhona yayingabambeki izwe lonke laseNingizimu Afrika lali kanje bangabantu bokuqala emlandweni kaMaskandi ukuthi bakwazi ukuthi oshwi nomtekhala bese beyekisa abantu amafemini ifemi jike kube ukudlala eqembini kube ifemi kwaye ngamafemu abantu ababesebenza kunabantu abayeke umsebenzi basebenza full time koshwe nomtekhala ngokomsebenzi wabo nangendlela babe kudemand ngayo ngaleyo mnyaka yo 2003 2004 2005 lapho nje hey bevutha uphondo so ke emveni kwalokho ke wanyuka umgqumeni nendidana ukukhula kwamgqumeni nendidane ke
ikona okwenze ukuthi umlando kaMaskandi ushintshe game impela umgqumeni nomtshengiseni fana ngikusho lokho umphakathi waseNingizimu Afrika babe ngezwene ngoba besebenza ndawonye kwagcina seke ungakhona ungabona ngasolinye kodwa kwakungaze kufike la ekuthenini khona bangalalelana unyendle cha babe xabene nje ubutsizwa futhi ke manga bensizwa ke ezingomakhelwane futhi ngaphela umsinga nenquthu lapha na hawu umoya wodwa hawu base singene egincini ke zayishaya ke hawu zabashana egincini bashana egincini hayi iyashuba igame kaMaskandi yanyuka 2009 lensizwa yahamba emhlabeni umqumeni ibhovla kade kathika umuntu yakhathele ube khonene uthambole imbola endala bhodla semangonweni namqophula amazangcolile ukuthi lapho khona ezakeni mhlambi yakini waseleni insizwe ezalwa sebini iyakwakhumalo iyona ke lensizwa eyakwazi ukuthi ke eshithi game nangokwesound kaMaskandi yanyuka kakhulu izinga loMaskandi ngaleso sikhathi qamuka indidane madoda edide abaningi umphoso ethambo leqe zonke izimaqede zimkhonkothe afica icule dala ujabeni etshwaleni ngasenyelwa ngasiphanika phezulu sadumana ezaloku ngaqeda ngabonga amavolovolo insizwa ke lapha ke zawushubisa uMaskandi ukuhamba kuka uzokhumbula ukuthi ukuhamba kuka Mgqumeni ku2009 kuthe kusuka lapha indidane sitshela ukuthi hayi izoshona phansi ayizange izishone phansi indidane yanyuka iphela kakhulu angafakaza Thokozani langa angafakaza alumfoko Mkhube angafakaza yabona yagcina siphambana nensizwa lezi ezisebenza nazo waqaba songula iqembu ku2010 ekuthiwa amahlubuka onje ncane noMphondi yabona no shewu so ke manje into eyenzakalayo ke kuthe lapho ke eNingizimu Afrika ukuhamba kwalabo bantu 2010 2015 bavela abafana abancane kwavela lo mfana waseMandaba uKhuzani ngo2010 efika lapha emsakazweni ngimnikeza uShobeni uNondindi umfoka Khuzwayo benentulo uNgcobo insizwa yala eSteng lo mfana ke ngimlalele bese ngizwa ukuthi awu nanga umfana impela ebiza qala kade simuzwe kade qala kumuza simuzwe ku-track number 2 isikhebeleshe kuyi-CD kaDlubheka amangunamahle simuzwa lapha nomfana ndawuza kahle mfana ushaya impela mfana shama noni yabona futhi manje uyasikhumbuza ukuthi awu madoda sanda kanjalo insizwa ligagu umqumeni awu mase kuvumbukele enye igagu sayisisho sathi ke Mpana ngathi mesulwe inyembezi lefana lo mfana ke ngweseke kumsebenzi wakhe mina kumuntu mangimeseka kwesinye isikhathi ngeke ngikhohle ngisho mina mangithumile bayazi ngiphila nabo mangithumile uthi ngicela ungisize ngento ethise angifuni ukudumaza umuntu osuke ngithumile nosuke ngithembile yikho nje mase kufanele ngithi fuseke ngoba mina ngihlangana nomuntu ngobuqili nangobugebengu nangani kepha I go extra mile to make sure ukuthi I help out nakuye ke lo mfana the impela wakhipha impela wathi behluleke bonke wasebenza umsebenzi omhle waphinde futhi waxosha amambuka iyebona kwasho ukuthi noma umsebenzi wakho ngaba mnandi kuyashoda ukuthi abantu besibejwayele into abayijwayele yokuthi kube khona indidane umtshengiseni yabona yabona indidane umtshengiseni ulo umqumeni ngase ke ngisungula lento ngifuna ukunitshana neNingizimu Afrika ukuthi cha babo imina kwafika uGasela abaphathi bakaMthandeni kanti uMthandeni dala ngimuzwa naye
ngizwa ngomzala bami umvuzo besho ukuthi ekhona umfana oshisayo ngakubo lapha ekhaya komama ngibizwa ngixoxela nje kakhulu nangumasonto ehebeza lapha hey mfana wangakithi lapha nomkhathazi nje bayinto eyodwa uboss umkhathazi nje naye babasebenza ndawonye kuba kudla okay hayi ke emva lokho ke Ningizimu Afrika into eyenzekile ukuthi ke kube sekuba nesigaba sokuthi u2015 wafika kimi uGasela eSicamfowethu siyacela nje ukuthi usinakelele insizwa ngoba umsebenzi wayo umuhle uphumile wayikhiphe iCD umthwalo womona umthandene egile izimanga wabonakala ukuthi hayibo nangu umfana ezoshubisa egemini nangu nomgodi futhi ngapha ukhona hawo ayingathi ngithi mina bafana bakithi ngeke into ezosebenza lana sada khanjelwa amaqhawe abedlala umdlalo imina Ningizimu Afrika imina lo ungizwe owathi cha insizwa ngathi ayincweke akhuluma nalo ngakithi aphinde futhi ngakhuluma nanangu uGasela babe zebona bethi nje bacela ngoba nginesandla esihle sokunaka izinto ngophela angaxabele namuntu angisize nje ukuthi umsebenzi wabumfana ngukhuthaze ayi ngathi mina cha ngiyezwa ngani zakwethu ngathi ngithi mina ukuthi into ezosebenza kangcono ukuthi siqhube umdlalo kade siwubona phakathi kweinsizwe uyikhuphulile esithi kunyusa abasokisi ngomdlalo weinsizwe omuhle hayi ngomona nenzondo nomkhopolo nokulalelana endleleni cha into eyenzekile ke Ningizimu Afrika ukuthi ke kuthe maqhubeka isikhathi wasuka lapho kwafika ke isigaba sokuthi ke lo wangakithi amphendule lapha na ke ngenyoni yomthakathi akumemphendula ngenyoni yomthakathi bese ngizwe ukuthi ayi akhona amawala la kundodana unamawala kodwa ngoba kwakusetshenzwa kusemidlalweni hayi umuntu anganaki ngapha umthandeni ema-characters laba bantu abayifani umthandana kuyena umuntu uthi uma uphila naye wazi ukuthi uphila naye uthi useyohlala kucinga ubusuku nemini cha akubuza ukuthi ulala undleni olale kanjani njani nje ibhoco njengoba kushisa uyabona awuqhutshukelwe inyongo yini cha akayenzi yonke leyo nto indlela nje nayo iyona kodwa futhi umuntu uyaphila njengabo bonke abantu ngapha umgodi hlala la bhampa ubusuku nemini ngikhumbula ngemunye inyaka ngangihamba nomkami ngisuka la ngeGoli suka eGoli ngizoshona phansi eMbazwana umfazi ngihleli ngapha lo ngikhulume nomgodi ngisuka la kaze ngafika eGoli ngisuka eMbazwana eGoli ngizoshona phansi eMbazwana ngikhuluma nomgodi waza ngathuka umfazi wathi hawu niyazwana bona nomgodi selwa niqabulana ngathi yabo ukhulunywa kwakhiwa amaqhinga ngimunyuso mfana ngawo yonke indlela makhona ingoma engifikelile ngimnikeze makhona ingoma enhle ngiyibona ukuthi hayi ingasebenza ngimnikeze enesandla sifuthi nayibhala ibhala futhi ke wayengeke vele ke angabhali esebenza noShobeni Mfoko Khuzwayo okuyena umuntu ojikelele kwezokubhala into eyenzekile ke Ningizimu Afrika emsakazweni ngangeqa ngisho isibalo sengoma esikaliwe ebusuku ngisebenza ngisho ebusuku ngikhuphula lo mfana ngamaqhinga nangokwenza ngiphule ngisho imithetho yezokusakaza emva kwalokho ngapha uzothola ukuthi ngapha uzoshintsha yodwa nje lo athi sawubona bhutungiso iyona into ayintala bhangayo akazumuzwe ithuka hlamba akazumuzwe ephenya marketini akazumuzwe noma ethini ithema iqhubeka ke Ningizimu Afrika lento nani sizwe zamabhinqa fanele niyazi lento lengane yayishintsha umshovu uthe kusukela ngo2013 kuze kube manje lengane uthola ukuthi umthandeni ezinye izinto uyakwazi ukuthi ayiqale singazazi thina for example waqala indaba yokuthi bese kuveza isithombe sa kumthandeni ezama ukwakhumuza kayise ayi bese kithi mina ndoda kanti vele la mapha ngimkhuthaza lo ndoda asakheni madoda asakheni wafika ngisho ekhaya wathanda ngisho iplani yomzi esiwakhela ubaba lapha ekhaya wathi indoda ngeke kunjalo impela ngathi mina hayi futhi ke bengena nomuntu okhonze ukuthi ke
athenga imoto eziphezulu ube umfana nje olandela uzafika isigaba sokuthi ke naye yakhe ngenxa yokuthi ke unamawala ke ngisho iplan yaliyandlu uma uthi uyayibuka uyibuka ifananisa neyakithi uzokubona lokho engikushoyo kodwa ngizokuchaza into eziningi ngoba untodana wami lo bengimkhulisa ngawo yonke indlela futhi mina nginezinto eziningi engisaziyo ngaye ngizochaza futhi ukuthi saxaba naphi na mfana tekusuka mayinyuka izinga lokusebenza kwaze kwafika mina la engathi siphambana khona la saphambana khona ningizama Afrika lo mfana saphambana kabuhlungu ngoba into esayiba ngayo into mina ngumuntu oqondile yabona nje nginefone yami ibuyile ngisho amaphoyiseni kade ngithi zama ngibopha amaphoyisa yaba ngohutshwa nje ngihutshelwa ukukhuluma iqiniso amaphoyisa athema ibuyise ifone yami anginikeza kodwa into evelayo nengineqiniseko sayo yokuthi mina ngumuntu oqondile baza bahleka futhi basho bathi macingwane nakho ngisizwa yini na uthi ngiqondile angiyena isikhotheni mina angikhuthuza umuntu Xobo umuntu nje oqondile umuntu oqondile kumbona la ngogana umfazi uyahlalela iqiniso kunamanga ahamba nemillion phakathi uyahlala endaweni engenalutho kodwa ehlalelo ithi chala ngoba ngitshene nje iqiniso so phonga ngesikhokho ngethi sibonga lokho na kwaze kwafika lapha mina ngixoshwa khona emsakazweni mangitshena iqiniso ukuze kumina ngixoshwe emsakazweni kwasukela khona ekuthenini mina indaba yami isuka naye lo mfana lo engangilongimeseka ukuze kusukume bonke ngishabanye abaculi uDSD angafakaza ngoba ngisho indondo ezinye ayiwinayo ezinye zazo kwakungeya DSD ezinye zazo kwakungeya enye yazo yayingeyakho umthandeli indondo ayiwina lo mfana ekhandwa enye kwakungeyindidane ngamkhandela into engangazize iexist ngathi mina cha ngakhuluma nabantu ababephethe ama-heart ngalesikhathi ngathi mina ukuze sibakhuthaza abafana abancane ake senze i-second best selling award hawu yini na ngoba ngazi ukuthi vele kulaba ontanga yabo izomhlula indidane kodwa ngineshoyo ukuthi labo ontanga yabo ngeke eze ahluleke hawu ngakwenza lokho hawu ngoba lokho ekhale njalo abathe uya eEastern Cape uya kuphi nendawo ubuye ngaphethe lothu DSD la khumbula ukuthi waphinde futhi wayo ongoye uDSD la umise sibhaxa tesuka lapho kwathi uDSD uyaphesheya njengoba uDSD yayesho nje ukuthi umushushumbisi wesidakamizwa uthi wahamba nje ngesidakamizwa wayiqinisela uDSD umgodi uyazi ukuthi mina ongayihlela le nto ukuthi cha cela umkhelisha umfana wami ephesheya sakhuluma nabantu abaqondene nalo mkhakha ukuthi sihambe sephesheya ngikhanda iprofile yakhe yokuthi lo mfana abe umuntu ngoba vele unetalente okunyeke nje ke kuyazenzakalela nangumcimbi uthe suka lapho emveni kwalokho saqala saphambana siphambaniswa yini na siphambaniswa ukuthi umbono yashiyana ngathi mina lo mfana emveni kwecala alenzayo lokuhlala nengane no14 years ayinokubeze enkandla le kubo insuku ezinhlanu ngathi mina cha ndoda le nto siyenzile zinikele emaphoyiseni ngoba ngeke ngikwazi ukuthi mina ngikweseke into enjengale ebole njengale nakho ke la saqala khona ukuphambana naye yena ufuna ukwenza ngendlela yakhe waqhubeka nangendlela yakhe ngithi ke namanje ngiyafuna ukwazi ukuthi enkandla epolice station ngoba udaba lwakhona liyaziwa kwenzakalani lelo cala limiphi uba usaliqula noma ngasaliquli noma kwenzakalani ngalelo cala ngiyafisa ukwazi ngibongile futhi kungqongqoshe
kuzolonke ophethe indaba zabantu befazane ukuthi khona imizamo aseyenzile ukutholakala lo mntwana ngoba mina I did avail myself as a state witness at that time ngoba ngikwazi ukuthi ngimelane nomuntu ohlukumeza abantu besifazane kakhulukazi ingane encane kalolu yahlobo nezinto azenza lapho ukuthi mhlambe kugcine kuba lesimo kuyisona ngiyafisa ukwazi kwenzakalani ngoba mina ngagcina nje icala lioni ukuthi kwenzakalani emveni kwalokho nami ngiyafisa ukwazi ngizama ukuthi ngiveze umlando ukuthi ukuphambana kwami nalo mfana kuqalephi ukuthi manje sengumuntu mina ongasathembekile ngoba wonke amaqhinga bengimenzisa izinto ngiminabukelisa kodwa kuthema sekufika la kuhlukumezeka khona ingane encane kangaka eno 14 years ufakazi balento engishoyo obuna ukuthi emveni kwalokho akazange bekamnkama ngisho nje ebantwini besifazane hlobo umuntu lo novalentine ngenxa leso simo leso uyazi yena nabafuthi aphila nabo bayazi lengane ngifundisile ukuthi ukuyifundisa kwami la ngibidebe ngibuka ngiphela ngithi mfana wami enjani team engakorelwa ngoba i-team ngisho ukuthi uyi best in the world kufanele engene amagoli kuyona ikorelwe le team